Wathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha impunga yesintu le. Bazothi impunga yesintu abehlupha ngalento yayo. Njalo kwathi angithi kunina bafowethu. Uyabona ushaka bafowethu. Ushaka bafowethu kwangena umuntu. Ushaka bafowethu kumina ke futhi ushaka ubalekile kunina. Uyabona? Ingakho ngasonke isikhathi ngithi mangifika bese ngiyakhuleka. Ngithi kunina benkashana kaMenzi. Ushaka into ebalekile kumina kulungile. Ngiyabonga abafowethu ukuthi ni subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Mawumusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Umjabuleli okumamatheka komkakhe. Ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokasi. Webafowethu nodadewethu. La ngikhona ngikwaZulu Natal eThekwini. Ngilapha ku West Street eWest Walk e4th floor eoffice number 420. Ikhona la ngikhona la hlala khona phansi nabantu sixoxe sichushisane ngolwazi ngibahlahlela indlela silalela umoya wabantu abadala ukuthi ukhuluma uthini asihloli kodwa siyaxoxa sibonisana emphelandaba. Bakhona ke abantu abakwazi ukuhlola ukuthi ufika nje ayibaqeqekule thina akasikwazi ukukwenza lokho asikuphiwanga lokho. Kodwa mawufika kuthina sifike sihlale phansi bese siyalalela abantu abasithuma ngoba thina kwangewona umsebenzi wethu lo. Thina sazile enyuvesi safunda uyabona sinayo imisebenzi yethu ekufana ngabe siyayenza kodwa ngokobizo labantu abadala umuntu asigcine sehlele esigqikini samakhehla alalele wona ukuthi athini akhulume nomuntu. Mawuze emphelandaba kufika nenkinga uyibeke phezulu kwetafula uyengune. Mawube nenhlanhla kwesinye isikhathi awudingi nokuthi uzuyibeke phezulu kwetafula. Ivele ikhulunywe nje iqedwe inyasi ikuphendule yonke imibuzo yakho. Mawube nenhlanhla abantu kabefana. Ungabothi wena uma kwenzekile waba naleyo nhlanhla sowutshela omunye ukuthi mawe emphelandaba impunga yesintu awungena odabeni yona evele ingene nabantu abefana. Ukhona umuntu ozothola ukuthi elakhe ithongo lilikhuni. Uyabona? Uthola ukuthi into zakhe kuba khona abazivalayo. Manje ingakho ke thina sithi bekudaba phezulu kwetafula bese siyaxoxa. Webafowethu uyazi ukuthi kunomuntu othola ukuthi uyasebenza. Usebenza kahle nje futhi. Usebenza kahle njengami nami ngisasebenza mina ngeke ngasebenza kahle mina. Uma esebenza kahle lo muntu uthola ukuthi ayikho kodwa into anayo. Mhlawumbe ke sithi unayo ke imoto. Leyasuke inikezwe igarage nayo kuyona yakhe ngoba usayikhokhela njalo ngenyanga. Uthola ukuthi le moto yakhe iyalimala njalo. Ulungisa lokho, alungise lokho. Imali ayikwazi ukuthi ihlale kuyena ngoba kuba khona izinto ezichithayo. Uyabona? Kodwa umsebenzi unawo muhle kakhulu usebenza kahle. Uyahola futhi kahle. Kodwa imali uma ehola emhla ka15 kuthi kushaya umhla ka18 ayisekho imali. Kuthi kushaya umhla ka20 ayisekho imali. Ithi yophela inyanga usetsheleka komashonisa. Uthola ukuthi inqubekela phambili akayiboni. Imali akayiboni nayo kodwa hayi ukuthi imali yakhe iyaqathaka idliwa amabheke uyena ohamba imishini na withdraw ayisebenzisa imali. Kodwa kuyisebenzisa kwakhe kuba ukuyimosha azisole mase seyisebenzisile. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzothi umethengile into ayidingayo kodwa manje kuba ukuthi abone sengathi kukhona imali elahlekile. Angazi noma ngiyangizwa into engiyishoyo. Kunomuntu obona izinto zakhe ungathi zishaw reverse kunokuthi ziye phambili. Kodwa uthola umsebenzi wakhe nje uyasebenza kahle. Bonke labo bantu abanjalo kufanele basondele la emphelandaba. Awuzileke ukuzothola umuthi, awuzile ukuzothola isiwasho, ayikho into oyophuma nayo oyobuyiphethe ngesandla. Kodwa masihlala phansi sixoxa nawe sofike sikutshele thina ukuthi wena unenkinga. Inkinga yakho noma ngikutshele manje
inkinga yakhe iyodwa, wena ukhohliwe okuwukuthi lo msebenzi owenzayo iyiphi inhloso eyenza ukuthi uwenze lo msebenzi owenzayo. Okanye wena wazi ukuthi njengoba usebenza nje inhloso ikuphi ngokusebenza kwakho. Njengoba abantu abadala bekunikeza umsebenzi onemali loyiholayo, inhloso yini? Wena ucabanga ukuthi kwakufanele uthengele imoto oyithengile, kanti kwakungafanele wenze lokho. Ucabanga ukuthi wena kwakufanele uthenge i-iPhone 15 loyiphathayo. Ucabanga ukuthi wena kufanele uswenke ucebezele, kanti inhloso kwakungeyona leyo. Uyabona kunabantu bafowethu nodadewethu abanamathonga abathandayo. Ibona-ke labantu engikhuluma ngabo, abasenawo umsebenzi omuhle kodwa amathongo abo bese abajikijele ngempama encane, impama abamba imali kuwena, akwenza ukuthi wena spenda kakhulu. Hamba wena uye komashonisa, ugqilazeke, uqale manje ukhathazeke. Bafuna uphume uhambe obheka ukuthi yini inqubekela phambili ingabibikho kuwe ekubeni kodwa usebenza. Khona uzothi uma ufika bese bekutshela ukuthi hayibo wena kini yini owakwayenza emsamo. Kini wena ugogo wakho akazange enzele lutho, umkhulu wakho akazange akhushule, kodwa wena uyasebenza. Ubaba wakho akakhushulile, ugogo wakho kwakufuneka agezwe kodwa akageziwe, wena ukhona kodwa. Egcekeni lomuzi wakini kunabantu ekufanele balungise izinto ezithile, wena kodwa unayo imali. Awubaniki wena ngoba kuyona inkinga yakho, kodwa le nkinga le ababhekene nayo ibabambile. Wena kufanele ngabe wena uyakwazi ukubalekelela ngemali yethongo. Kubalekile bafowethu ukuthi sizifundise ukuthi esinako akubona okwethu kodwa kwamathongo. Abantu abadala ngoba bayakuthanda ngeke bakuthathe bakufake ngaphansi kwe-truck ngoba bayakuthanda, kodwa bazobamba izinto eziyigugu kuwena. Inqubekela phambili ungabi nayo ngoba akukho nabo obacabangela kona okuzobenza ukuthi babe nenqubekela phambili. Uzothola ukuthi kini kunabantu ababoshiwe abake esigodini sosiza. Bahleli abantu bakini laphana. Kwakwafika enye insizwa lana. Mahleli nayo phansi sixoxa. Isiyakhuluma lensizwa ithi khona umuntu owakwathi akahamba ombula ingubo kade efike nale mphilandaba ethi ufuna ukokwembula ingubo. Safike sayithimula thina leyo nto sathi cha, awuzuye embula ingubo. Hamba okwenza isithebe ekhaya upha abantu abadala. Yathula lensizwa. Yathi uyazi ngeli langa ngathi ngizowenza lo msebenzi lo ngavele ngakuphupha abantu abazacile izisu zabo badabukisa labantu. Ezokwenza umsebenzi uzokwenza okwakhe, kanti abantu bakubo bayadinga bayaswela labekhona. Esinako bafowethu akungona okwethu okwamathonga semakithi, so hamba inyanga sikhokhe zisibhuqabhuqa kungenzeki lutho kuphela imali, kanti wena ukhohliwe ukhiye wokuthi lokho nako lokho kubona kucikiza kufuna uhamba ukubuza kubantu abadala. Uma kwenzeka uphuma uya kumuntu ofuna kulekelele, kufuna kunika indlela yokuxhumana nalabantu abadala kuyibona bakuphathisa lokho nako. Mawusebenza inqubekela phambili ungayiboni, hlala phansi indaba yakho siyijulele. Sijule ukuthi yini esalele emuva kuwena ekhaya, yini oke wayenza, yini ongakazi uyenze. Ngoba makungekho ke wakwenza ukwenzela abantu abadala ubongile. Uthi wena uma ubonga usukuvala into zakho. Amampunge lawo abantu abangasazi isintu labo abathe emsamo kubongwa, ombona lo muntu ukuthi ayihlathi lelo. Umuntu ongasazi isintu lo akukwazi ukuthi emsamo sotha kubongwa. Kunabantu kumanje inqubekela phambili abayiboni ngoba balibongile ithongo, libaphakela kuphela, kodwa bona abakazi balituse balicele ithongo ukuthi aliqhubeke njalo libakhayisele. Uma nje kuwukuthi into zakho uyazibona zishovele emuva, mhlambe kufuneka nje ube wenza iladi nje, wenza ukudla, ujabulise izithunywa zasekhaya, ujabulise izithunywa ezikuwe egazini. Impilo yakho izoqala ke manje ishintshe. Kodwa ngoba wena unakile, ukhohliwe, njengoba usebenza kahle nje upermanent, wazi ukuthi wena permanent, ayisekho enye into eyokuyinakala, kodwa inqubekela phambili ayikho. Kungani ungaganiwe ubu permanent? Angani upermanent wena.
umuhle wena umuntu wesifazana ngithi usebenza kahle kungani pho ungagani yini insizwa zonke zidlalele kuwena usuke wayifuna leyo nto ukuthi kungani wena umuhle kangaka umuntu wesifazana usebenza kahle kangaka unuka kahle ugqoka kahle uyabenyezela ayikho into eshodayo kuwena kodwa manje zonke insizwa mazikubuka zicabanga kwembatha nawe nje kuphela zicabanga kwembatha nawe nje makuzembatha nawe ziyakushiya futhi yini lene wrong yini lene yenza ukuthi wena ikusasa lakho lingakwazi ukuthi liqhakaze ekubeni into zakho zihamba kahle kakhulu mhlawumbe usuze wathenga nendlu usuze wayifaka ngaphakathi enhlizweni lento ukuthi wena ufune ekugana ngoba uzama ukwamukela lesibhaqa ithonge likushaya ngaso hayi ubafowethu kubalekile ukuthi uma ubona ukuthi into zakho aziphambili ningajahi izinto zemithi ukuthi sekufuna uma ufika emphilandaba ukuthola into okugeza ezokwenza ukuthi into zakho zilunge zibuyele kulayini lotho ngiyakulahla mangenza njalo ngoba mangikunika umuthi indlela enqamulelayo leyo umuthi kufuna kube ukuthi kunesizathu ngempela sokuthi kufanele ukuthi usebenzise ngingajahi ukuthi ngikunikeze into yokugeza kanti awudinge into yokugeza udinga ukuthi uhambe uyoshweleza ethongweni bese ithongo liyakwazi ukuthi likunikeze udinga ukuthi wena kube khona okuthile okuphakela ithongo lakho okulungisela ithongo lakho okugcinela ithongo lakho bese izinto zakho ziyalunga hayi bafowethu angingageqa amagula ngoba ngemuntu ngikwaZulu Natal eThekwini la ngikhona emphelandaba West Street West Walkability 4th floor office number 420 uyakwazi ukufika emphelandaba sizohlala phansi sixoxe sihlala isikhathi esiyihola iconsultation yethu iba u300 rand kodwa mawukude isikhathi esiwu30 minutes kuba u350 esiyi-hour kuba u450 hayi bafowethu angawageqa amagula asiqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV siwuthatha umfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye sibatshele ukuthi kwimpunga yesintu iyabhubhudla inkezo ake sithi ke nje impunga Hey,